Sanibonani, uMqeqeshi Wezinsizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntshu ngqanje ngephuzu umatshitshi iqomane. Bathi umfana impande semncane odanga bathi daba ethi mdala ntica bamsukela bakithi ingane ihlaza cha. Ufunda abaphathi bezonqamala lo directors bathi untombi zemdanza ngentshebe. Lithi muhle webhuntsubhuntshu. Umuhle wematshitshi iqomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi ke nginethemba empilweni kuhamba kahle. Uthi umfowethu ke ngokwendawo ngowasemzimkhulu esigodini esaziwa ngokuthi emagcakini. Ngithi nami ake ngibuze la. Uthi umfowethu ke kunentombi engangihleli nayo emotweni nokuyilapho esaxoxa khona nayo. Ngakwazi nokuthola inamba yakhe. Kwakusebusuku sibuya esikoleni ngamaholide kaJune. Uthi umfowethu ke kwahamba insukwana ngambhalela ngenhlanhla. Uthi umfowethu kwahamba insukwana ngambhalela ngenhlanhla izinto zalunga. Sathandana ngokwasefonini. Uthi umfowethu ke sanikezana nezithombe. Uthe mase kubuyelwa esikoleni wase uyangala wathi unengane yena akasafune umuntu uright nomntanakhe. So mfowethu mina mangabe ngithi kuwena mhlawumbe kunginake ngithi kuwena intombazane ungayisheli efonini yabona. So leyo nto hayi ukuthi into engiyisusela ku ekhanda lami nje ngoba ngibona mhlawumbe kuyinto engalungile. No, ngikhuluma ngento engiyaziyo yabona. So empilweni kuye kwenza mangabe uhlaniphile ufunde ngamaphutha abanye abantu yabona. Awudingi ukuthi nawe into uzoyi experience kuqala. No yabo ufundani ngamaphutha abanye abantu. So nami ngikhuluma ngento engiyaziyo engangayenza before. So ngabona ukuthi into enjani engalungile. So mangabe ngithi kuwena intombazane ungayishela efonini. Why? Ingoba yabona mangabe ukhuluma nomuntu efonini akufani noma umuntu usukhuluma naye live senibonana kanje ngeziqo zamehlo yabona. So umuntu uyakwazi ukuthi umshele efonini aqome efonini yabona nisendelana izithombe njengase simo sakho lesi yabona. Nisendelana izithombe kube mnandi ekseni good morning mangabe kuphela usuku how was your day yabona nje kumnandi yonke into kumnandi chat ama hour yabona nje lungapheli usuku ningazange nize nikhuluma yabona. Kodwa manje inkinga ingala kuphi mangabe sekufanele nibonane. Okay, so ukhumbula ngithi efonini nithandana. So mangabe sekufanele nibonane uthola ukuthi intombazane siyabona ukuthi hayi lo muntu lo engikhuluma naye efonini akusiyena lo engihleli naye njengamanje. Ngamanye amazwi indlela owenza ngayo efonini ayifani nendlela osowenza ngayo njengoba sihlangene yabona. Vele ngeke izifane yabona. So usuke wenze njani lapho? Usuke intombazane uyidasele ingulube isesakeni yabona. So ke kwawena usuke uzigwaze ngowakho ngoba wena onephutha la wenze njani? Wayishela efonini yabona. So ke umuntu onamahloni, umuntu oshaya uyawazi ukuthi efonini angaveli njengomuntu onamahloni. Kodwa manje mangabe usuhlangane naye intombazane senindawonye uthola ukuthi unamahloni, awukwazi nje ukukhuluma, uyasaba, uyaqhaqhazela ivele ibone ngani ukuthi ngeke kuze kulunge la yabona. So ukuze mfowethu ugweme yonke leyo nto ukuphoxeka lokho yabona. So mungabe uyishela intombazane efonini umuntu kufanele ukuthi mangabe aqome ngento oyiyona. Makuthi unamahloni unjani kulungile akube kuukuthi uyaqoma kodwa ngento oyiyona suke kubona yona yabona. So mangabe senikhuluma efonini at least useyakwazi ukuthi umuntu onjani. Kodwa manje mawuzothatha inamba bese uyagijima uyayishela efonini, well amathuba amaningi izoqoma. Kodwa manje mangabe senihlangana ke manje ngethandana leyo vibe esefonini unfortunately izobe ingekho yabona. So ugcina usuluza kanjalo. So kungenzeka nawe la lentombazane njengoba uthi wena iyakwala ukuthi mhlambe nje mase nihlangana ingane yabona ukuthi hayi awusiyana loya muntu ekhuluma naye efonini yabona. So ngisuke ngithi mina ungayishela intombazane efonini ukuze ugweme isimo esikanjalo yabona. Mangabe usumdala mfethu kufanele ukukhombisa phela indlela owenza ngayo. Akwazi ukwenzisa okwengane usumdala akufanele kube nomehluko. Kodwa ukuthi mfethu ke kodwa okwenzekayo manje sisakhuluma naye and usalokhu ethi babe
sithandwa, love, masikhuluma via WhatsApp. Ngazitshena ukuthi mhlawumbe usefuna sibe right. Ngakhuluma naye akwangalunga. Usaqhubeka nokungibiza ngalamagama. Uthi mfowethu ke umbuzo wami uthi ikuphi okumele ngikwenze ukuze sibuyelane naye. So wayivala lapho umfowethu. So ake nguphinde lo mbuzo kamfowethu ngoba ubalekile. Uthi mfowethu umbuzo wami uthi ikuphi okumele ngikwenze ukuze sibuyelane naye. Umbuzo wami mfowethu usimple and straightforward. So njengoba mfowethu uthi wena ikuphi ekufanele ukwenza ukuze ubuyelane naye. Umbuzo wami kuwena uthi ubuyelana kanjani nomuntu ongakazi uthandane naye. Yabona, le ntombazane okazi uthandane naye. Yabo. So ngisho ngathi usikutshele more than 100 times ufonini ukuthi uyakuthanda kanjani kwasho kwagcina. Kodwa mayengakazi iphinise ngendebe zayo ikutshele bukhoma ukuthi uyakuthanda into engekho le. Yabona. So ukuthi kutshelile efonini kodwa manje yahluleka ukutshela mangabe senindawo yabo ukuthi into engekho le. So akwazi ukuthi ubuyelene nomuntu onjani ongakazi uthandane naye. So mina into la ekufanele uyenze mfowethu noma engathanda ukuthi uyenze noma into ezokusiza. Yabona le ntombazane nje obiqhubeka ukubiza ngalamagama la ukubiza ngo baby, ukubiza ngo love, ukubiza ngo sweet, ukubiza ngo bani. Ngoba vela ngithi wena Ushele efonini. So ngokwayo nisathandana efonini as much as izinto zingazange ilunge mangabe senihlangana but ngokwayo nisathandana efonini. Yabona. So njengoba nithandana ke efonini yona isaqhubeka lapho phela ukuthi niyathandana. So into ekufanele uyenze la lo muntu ngoba uyahluleka ukukunikeza into oyidingayo. Yabona, very soon uzolahlekelwa interest kuwena. Uzogcina seyaka nje ukubiza ngalamagama obaby, olove, osweet nobani laba kubiza ngawo very soon. Yabona, ngoba vele usephoxekile kade nihlangana. Okay, so into ekufanele uyenze la njobe ekubiza kanje, njobe kumoshela isikhathi sakhe, ngamanye amazwi usekumoshela isikhathi la ngoba wena imandate yakho ibiclear, ubufunani kuyena, ubufuna uthando, of which akazange akwazi ukuthi akunikeze lona. So ukuthi umuntu uthandana naye efonini into engekho mangabe mani ndawonye ingalungi. Yabona, so kusuke kufana nokuthi uthandana nani nesipoke into engekho. Yabona, so into ekufanele uyenze manje ukuthi lo muntu lo intombazane le ungabe usayinikeza isikhathi sakho. Yabo, angithi ake sithi nje make yaphinde yakubhalela akubiza ngo love, akubiza ngo sweet, akubiza ngo baby noma akubiza ngobani, uyitshele nje ukuthi hayi kusazana, yabona ngicabanga ukuthi mina lento yami nawe sivele senjani siyeke ngoba uyahluleka unginikeza lokho engikudingayo noma ebengize ngawe kona noma lokho ebengifisa sikwakhe. Yabona, wena ubusuyibeka kahle phela. Yabona, so ngoba ihlulekile ukuthi lento eniyenze efonini niqhube live mangabe senindawona. Yabona, so awukwazi ukuqhubeka umosha isikhathi sakho, umosha idatha lakho, umosha umdlandla wakho efonini kodwa manje masenindawonye ukukhulumela into ongayizwa. Yabona, so umtshele kanjalo nje ukuthi no, lento yethu ngibona ngathi ayindawo, so ngiyaxolisa uma ukuthi ngeke ukwazi ukuthi unginike lokho engikudingayo noma lokho bengifisa ukuthi sikwenze mina nawe. Hayi cha, ngiyaxolisa bandla. Yabo, uyivale kanjalo ngoba ngeke ngithi phela mina akwazi ukuthi ufike uthunywe into ayihamba othenga inkomo mhlambe la kudayisa khona inkomo. Mawufika la kudayisa khona inkomo thi hayi inkomo azikho mfowethu ziphelile. Kodwa manje ke nazi imbuzi, zikhona imbuzi neqaphu nenkukhu la. Ungathatha zona, ungathatha isiqaphu nembuzi lapha yana hayi kube wenze kahle mangabe wenze njalo. No, mina ngizothenga inkomo la. Uma inkomo ingekho ngiyahamba ngidlulela kuphi, ngidlulela phambili kukhona la kudayisa khona inkomo engizofika ngiyithole khona inkomo ngoba inkomo ayikho la, ninembuzi neqaphu, ngiyadlula. Yabona, so awukwazi ukuthi uzothenga inkomo bese uthi kuthiwa hayi inkomo azikho bese uthenga imbuzi. No, awuzile uzothenga imbuzi, uzothengani inkomo. Imandate yakho ayibe clear. Yabona, so kufana nomjito uthola ukuthi Ushele intombazane bese yamtshela intombazane ukuthi hayi nginomuntu engithandana naye, aqhubeke umuntu ayilandele intombazane. Yabona, omunye ukuthi uyamtshela ukuthi hayi nomuntu ethandana naye but engekho intombazane ethanda ukuthi singile ntombazane. Why utshela kanjalo?
ingoba ayikufuni. Simple. Yabona ukuthi phela ngeke izikutshele kanjalo ukuthi ayikufuni. Kodwa umuntu uma ngabe ethi unendoda kufanele umhloniphe. Akuzoqhubeka umpress uthi hayi lento yami nayo ngeke azayazi sizoyifihla siwenze isecret. No mfowethu. Yabona because uma kuthiwa igcwele ngayo leyo ntombazane ibingeke nje ikutshele isaso ukuthi hayi nginomuntu engithanda naye ubeyazi ukuthi vele iyaxoxa manga wenze njalo. Yabo. So kufanele kube clear mfowethu. Mina ngibona kanjalo ukuthi into ekufanele uyenze esimweni sakho ngoba ukhuluma naye efonini lengane lokho ekubiza ngo-love ngo-sweet lolu pretend uthando lwenu olungekho. Very soon makhona umjito ofikayo futhi uyobona ngaye ngasakuphenduli isikuziba kanjalo. Yabona. So next time I hope ngeke uphendule enze iphutha kanje ngoba ngeke ngisho mina ukuthi la ekhaya asekho perfect amaphutha into esiphila ngayo into esiyenzayo kodwa into ebalekile yini ukuthi sifunde kuwena lo maphutha. So I'm hoping now ukuthi ufundile ephutheni lakho okuzayo uzokwenza kahle nabo ungaphindi iphutheni lodwa kaningi. So ke mangabe unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela kwi-email mqeqeshiwensizwa@gmail.com uma ngabe ufisa mina nawe sibonisane ngodaba lakho. KwaMqeqeshi Wensizwa, Ikhaya Lenjabulo, sho mfowethu.